ukubabona labo bhuti laba ngakini nje laba uyabona ukuba bayinto edliwayo noma enziwayo ngabe sithi sebe expire. Khona labo bhuti labo amanye bakhona emalokishini, abanye bakhona ema villages emakhaya. Bakho labo lo ochabukile mbona lo nje osephuza nani imbambo uyayiphuza, uyabona uhambe egubha izize emzini abantu, umba ama toilet, imgodi ama toilet. Yabona kubabona labo bhuti labo baqala njengawe nabo babethu balaba ohlakanyana. Uyamazi uyambona nje lo bhuti wangakini lo bhedayo nani seniyamshaya bancane seniyamgwajisa. Uyabo usethi maye kubona ngoba unemali ubuye eGoli ubuye eThekwini akupraise akucomment. Waqala njengawe naye. Kubabona siswami labo sisabadala laba uyaphuza uyabhema isinemfu senesiseshwabene, uyabona eqolo elincane ngathi lomdlwane laba sebetshapukile labo sisi laba ba expire. Kubabona emalokishini bakhona semakhaya bakhona laba sebenemthambo ehlaza la, uyambona lo muntu ukuthi mayefa wazi uzoshonaphi. Waqala njengawe naye siswami njengoba nawe usathi uphuza ama-Astropay, uphuza ama-Savannah wena usentweni ngoba usenezinqe enkulu uneqolo elikhulu imbadlambadla. Kuyeza nakuye yabo lokho kubona kulo sisi lo naye wayetshela amadoda uzowabhibiza ngesitho sakhe sangasese kwabhibizeka yena. Labo bhuti laba bathi mabefika eGoli bayikhohlwa into abayisukele emakhaya. Ungaboyikhohlwa into yakhipha kini ngalokothi ngeke ngeze untshanga sephethe inkonzo izolo laphana ethempelini emoyeni ngathi na wathi ntshanga siya yathi inkosi ilanga bonke abafika begula la ababuye ngapha babuya wathi ngoba seniphilileke buyelana emakhaya ngoba ngizohamba ngigcina senona phakathi kwalomuzi ngoba nani ngazelanga ukuzokholwa nani izophiliswa nani gula. Nawe mfowethu ungayikhohlwa inhloso owawuyizele eGoli nowawuyele eThekwini. Lalela uyazi ukuthi uyaphambanisa izinto wena uwenza into engamele ngabe uyayenza, ingakho imali ungayiboni uphambanisa izinto awulalele. Mina ngisemkhankasweni ukuthi manje kunabantu bangakithi abanye basekhaya bayawabona lama video mangwenza, yabo kanti manje lento bengifuna ukuyenza ezi surprise, yabo bengifisa ukumangaza noma uma umdala ngimenze azizwe hlabe kumxhwele ngami ngoba uyabona makushoniwe ekhaya kini sengihambele kakhulu imingcwabo mina eminye ngiyayibuka nala ku social media. Uma ke kwenzeka ngibona umuntu noma ngisemngcwabeni engabikho umuntu emndenini othi asazi ngoba sekushona usibanibani ukuthi ubaniwe sezokwenza ukuthi la ekhaya ngoba usibanibani bethenga isaka ethenga icrosser efundisa izingane zakwabo wena ucisha isifebe ngemali. Mina ngeke ngibuka akhonto oyithola ngokuphi isifebe imali ayikho nencane awukwazi nakunyakaza isifebe sikubambe ngelokhuzana ngobhongwana sikubambe ngosinga awukwazi kunyakaza. Ngiyangibona lo muntu lo uyinsizwa engabikho nje umuntu osukuma etendeni ushonile ethi ke asazi ukuthi ubani osezokwenza ukuthi la ekhaya kusho ukuthi ubuvele umnqatha Mose ubuvele uthuvu right mawufa vele ngoba umsebenzi wakho bowungekho. Ngiyajabula kakhulu kunensizwa eqhaqhamuka namhlanje ithi mfowethu Zulu sengenza ukuthi nokuthi sengifunda ukwenza ukuthi nokuthi into engangayazi enye insizwa kanoma umswati kodwa ngizwa ngathi ukhuluma iswati bengifonela wathi mfowethu ngithenga imoto nethenga ngahlukana nje nalonga wasuka endlini la ngihlala khona sengithenga imoto nginemoto entsha brand new ngithenga cash ngenxa yakho ngoba ayikho into ongayenza usahlala nesifebe ayikho. Ujajo uzokuthi isifebe plus kwazi ukubamba lapha ya sikuphephethe la ungakazipheshetho khona noma wakho senzani angithi manje siyakubulala siyaqeda phela isifebe sekubulala njengenhlwathi isifebe asikudlakazi yabo sizohamba sokuthinta ngolimi la ungazithintwe khona umuntu ngolimi sikuthinta usangana ingqondo ucabanga ukuthi yabona lo mayingahlukana nami eyokwenza lento komunye umuntu angathi uyinja esidodo sephenti umgodoyi. Abanye abantu basanganiswa lezi zitayela zocansi iyo lento yenza ukuthi umuntu egcine sesanganisa ukuthi angilutho ngaphandle kwakho. Akekho nje mina umuntu engiyoke ngithi angilutho ngaphandle kaNkulunkulu. Bengithi ke
ngifuna ukwenza kube yisurprise lento ngiyayihleba nawe ngiyakuhlebela abazali bakho abadle ngawe abazali bakho abaqoke ngawe ngena ka Pick n Pay clothing baba ngena ka Mr Price baba ngena ka Webus baba uyoxoshela abazali bakho uthi inhliziyo yami ibe ebhlungu ngihlala isikhathi eside ngingasebenzi ngena income uma uhamba uhamba emhlabeni nginganelisekile izinto engimenzele zona ngizange ngineliseke namanje ngiyakhala kodwa ukhona uma omdala engiqhoshe ngaye ngiqhoshe ngomamkhulu manje ngifuna ukwenza surprise manje ngiyakuhlabela na ngoba uma umuntu kumele usebenzele isibusiso ma uyinsizwa akhona namantombazana asebenzayo kodwa intombazana ijike manje ngoba isihlala eflatini bese ijike ibe imbalakaxa isifebe sensha akhohlwe lo muntu uthi njoba asuke ekhaya nje kade nomntwana weze goal wayeThekwini wayeMpumalanga wayosebenzela ikwabo sefike wasebenzela amadoda manje sebenzela utshwala manje hamba ebhexezela lonke idolobha leli ngifuna ukwenza surprise mangayanga ka Total Sport ngisiya ka Sport Scene mangayanga ka Sport Scene ngizoya ka JD la kunamateki khona umeteki town ngiyofuna nyolepa yamateka u2 ufuna ukwenza kube le Nike elinye kube le Puma akamamkhulu isurprise yami le uNkulunkulu akangibeke ushembo engcwele akangilondoloza angivikele noma ngathiwa ngikwenze lokho ngoDisemba kunendaba noma ngakwenza ngoAugust as long as ngisaphila ngoba umzali uzoba yidlozi elihle kuwe ngoba wawumenzela izinto ezinhle ephila awukwazi ukulindela uexpect ukuthi la bheka busho wathola umsebenzi wenanja wadla imali nefebe wadla imali emathaveni wazwaphela umsebenzi njoba namhlanje usuwumquba nje usinhlabathi wawuthola umsebenzi wadlala ngethuba wasebenzela ifebe wasebenzela umahosha wasebenzela amathaveni ngoba uyisidode sepaint madoda amaningi amajistring la agcwele lana nawe nje obundwazile nje usebenzela isifebe umdala omunye okunobhuta abadala la eThekwini naseGoli naseMpumalanga ushiya umakoti ekhaya uhlala nesifebe eMpumalanga uyafuyisha ngitshele mfana wami noma ngakuzilela umngakho lo sekhaya omenza isilima kofana ukuthi uzilela isiqalekiso senje ngenomsebenzi walutho ungenani umnyusi umakoti wakho ezeGoli ezeThekwini ezohlala nawe inyanga noma inyanga embili bese buyele ekhaya kunokuthi ungaze ukhipite nesifebe uzulahla ingane yomuntu ngoba ifebe ziyadlisana sinjalo nje sokudlisa isifebe ungaphindi ucabanga ekhaya ngifuna ukwenzela umamkhulu isurprise ngizomsurprise ngoba mina ubaba wami mina wayiphuza udlula sonakele kudla kuyadliwa abanye baququbele dlula sihobhokile wena wazi nehasho zikababa wakho awuzazi ibongo zikababa wakho awuzazi uyindabhubhu nje esiphunqa zimbobothi yengibongo yenkobongela emboxalidaka unamsebenzi walutho sebenzela ekhaya wena mbongolo musu kusebenzela ifebe wena musu kusebenzela amathaveni wena uyangizijingi thina awuzukuyibona inqubekela phambili uma usahlala nesifebe unqamuka izandla usakwazi ukuzenzela manje wena izinto usakwazi ukuphekela usakwazi ukuayinela wafika la eGoli ubulongwe wafika eThekwini ubulongwe namhlanje usubona usuclevanyana ngoba uhamba ngemoto usebenzela ifebe usasebenzela ikini mfana wami ngiyakubingelela nje sawubona ngenhlonipho enkulu nje sawubona ngiyakubingelela mfana wami uyofela ebumnyameni la baningi abafele efebeni ufuna ukwalebha yake lamateki la ngoba noma ungaba namatekisi amaningi noma ungasebenza kahle ube imanager ube yiCEO ube yini mongakazi umenzele lutho umzali wakhe into enhle ufana nenja ebolile ephethe izimpethu ngizowalebha lamateki lawa ufike nawe ekhaya nakho mamkhulu waphela umaka ngifuna nomala kakhona amoyizele ngoba ngizalwa mina inkosikazi enenhliziyo embi naleyo nhlanhla amakhosikazi angizalayo egana ubaba awanazi inhliziyo ngishaya igana omkhulu bamba base beganwa amakhosikazi anenhliziyo ezilikhulu babeganwe izinsobonso bangazi ukhokho wami uSiphongo Senyathi wenza kanjani nokhulukhulana bami amadoda angaphambili omqekwini ukuthi benza kanjani lo yamuzi ube nokuthula wakithi kwaZulu manje ngizomsurprise ngithengela amathengi zwale ibhaya kancane ngoba musukugijima musukujaha impilo uzolimala musukufuna ukugxumela into elapha ngoba mawugxuma ungazayibambi le yantu uzowa na kanjalo uzowulimala uzobona manje usuqothukile nje
usuqotha ukuthi njengalabo sengikhuluma ngabo nalabafowethu namhlanje bakhathele bawudaka ukushaha ukuphanga umdaka izulu lingakani basobha nawe nje obulokhu ushefela amadoda umdala uzobona